bafethu bengithe ngizobuya futhi nobaba part 4 ya nangi lo mkhulu lo ubefona la sefike wabhampa futhi kodwa nkosi yami siyakhala ke manje wathi uthi sibuyele kuyena ngokukhulu uphuthu Mkhulu. Yebo khehlela. Ngiyazama ukukhipha ngoba ayikhiphe Bathi ronke. Bathi 05 wegcineni irongo 04 egcineni urongo. Hayi. Mana mkhulu. Ngeke. Awuyibize futhi lezi namba ngeke yona mhlawumbe khona la ongezwanga khona. Angezwa? Lezi namba zithi 24. Yeah. 10. Yes. 13. 13 yes. 99. 9957 angithi. Adiva. 99 bani qhubeka. 99. 577 mkhulu hey 5 manje 57 hayi wena mkhulu lo ongezwanga wonke ngishilo ukuthi ngicela isibili ngoba isibili into kusheshe ngoba ilayini kushelo abantu baningi abantu angezi angikuzwa mkhulu into elula kuba isibili ngibona mawuthumela isibili iyo into elula ngoba kuthina amanamba uzophakamisa lezi namba zakwazi ukulokeka ingaphumile manje man uthi manje labantu baningi manje ayikho indlela mhlawumbe abangenza ngayo bekudlulisa mkhulu Adiva ayikho indlela abangenza ngayo mhlawumbe bekudlulisa noma ngikhulumisa ne-security kokungcono kodwa le inkinga ngithi kuba inamba inkinga kuba izinamba awuhambe uyozama futhi 995 qhubeka qhubeka futhi uyibiza uthi 99 bani 5 995 yeah bese zithi 77 angithi 005 yes mkhulu 5 yeah okay ngiyabonga ke khehla lami ngifone after 5 minutes mkhulu okay khehla lami ngizokwenza njalo ke khehla lami okay kulungile okay bafethu hayi uma sebuya ngapha sengizomthuka ngiyabuya futhi ngizokwenza ubaya kuzoba part 5 yeah ngiyabuya no part 5 eyokugcina ke lo sengizomthuka ke cela niqhubeke like and share nihambe no subscribe nalapha ku YouTube channel wami khona ngizoqhubeka futhi ngipost lamanye amavideo ngiyabonga